Ngithemba ukuthi asiwuhleli lo mhlangano lapha namhlanje ngoba sekusebenzisile uSabelo. Nna le nna re sa bue ntho tse jwalo, re tse re tlo di bua re qala ho qeta ka ntho tsa lenyalo. Hawu bandla. Angihambisani nayo njengendoda yomZulu ukuthi fanele ngize ngilinde umshado. Ha o hloleha phela ka nna ra utlwela ntho e re etsang. Ah, ngisho njalo, angisho sithando sami. Ah, sithando sami, umuzi vele uya. Manje uzoyibambani? Wena umuntu ozohamba uyolungisela yagesi lapha hostel. Hayi Darish, ngisemsebenzini nje mina. Uhlala phi mfana? Alingona umntakethu usilokhu ubrarich brarich. Lapho ngikuthemba wena. Wangenzani wakhetha ukuthi awusabamba ama-calls wami ngathi silima. Mememeza lapho. Uyesu. Or mina ngizomthulisa mina ngokwami. Wena wenza isilima wena. Ngicela kwamnawo mani Mrich. Phela ungigcwela ka. Ngithanda lo muzi ngijabela. Usezwani baba ukuthi imali madoda phela musana ungihamba kanjani? Hayi hey hey imali madoda. Mana. Ngithethe unkosikazi wami ngamenzi lutho. Ngiyangilimaza. Sesani. Thula-ke ngiyakuyala. Thula. Sala. Ngishiseni impepho malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga awafani, amalanga awafani. Angeke siyeke ukuzama, siyophumelela kusasa. Amalanga awafani, amalanga awafani. Angeke siyeke ukuzama, siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga awafani. Ngeke mzali, mhlawumbe mina ngakuzwanga kahle. Uthe yini le wena uzohlukana nayo ngazoyenza? Kahle yini mfana ngiphinde into eyodwa kunina. Ngiyabuza. Ukuthi ungathi yini le engithe engathi ngingedwa kulolu thando. Awu sibabili phela. Awu, Nkosi yami. Noma Mlefu sivumelene ukuthi indaba yekhekhe nje siyosika mhla ezoba umakoti. Hayibo. Uhumede. Uyayizwa leyo nto. Samaqhikiza ngeke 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 bona le nyanga kaKinosi ngiyayihlonipha mina. Kuthiwa ngamandla. Uyamazi wena unogwaja usikhonda khona induna yabafazi. Esigashula ngentaka. Hayibo. Ezoshayisa Awuyeke lokhu ungibiza futhi ngokuqashula amaketanga. Amaketanga ngaphi amaqashulayo mina. Futhi ngiyinduna yomuntu oyedwa mina. Inhliziyo kaMamlefu Nkosi yami. Hayibo. Ngiyacabanga lana. Kumele sithole nje inyanga eserious impela esokwana ukuphalazisa lo. Malakhwife nje impela. Wena lokhu uthi mina ngidlisa ngidlisiwe wena. Hayibo baba. Ubhedela la. Hawu. Akwazi nje. Ukuthi umzala wami lo engimaziyo lo ubuka isiketi kanje sidlulela nje. Akuphalele yena uzonqaba ibhera isesula. Ngeke ashayisane Yazi nebhera bafana isesula. bami nginitshele. Kuyakhula emhlabeni niyazwa. Manje mbona nisafuna abafana abancane nifuna ukukhula nina. Cha mzala ngiyakuzwa konke okushoyo mfowethu kodwa nje mina nje mangikhuluma iqiniso nje liqondile mfowethu nje yabo nje intombazane ezoza nemithetho ethe phecelezi ithi ukuthi nokuthi ungakwenzi ngoba kunjani. Ngoba wena Njabulo umantombazane owahehayo ikebereshe. Into yazi nje lokhu lokhu uzogula futhi uzogula. Nginentombi. Uzogula lo. Uzogula. Experience yami kaningi. Wena uzogula. Hayi madoda. Uzogula. Futhi nje lalelani la nobabili. Cha nihloniphe uMamlefu. Kungalokho nikhuluma ngaye ngathi uyintombazana umuntu wami lo. Makoti wami lo engimthandayo. Ah. Fanele nje mama mina ngibone. Ngamgumethe. Nangezwa. Lungisana amathishu. Wemzala. Mukhuze ngempela ke kodwa lapho sikuba mina ngifuna ukushayela izandla ngokuthi usuqeda isibhakela samasi wena. Ngeke ngeke. Hamba nami, nyawo zami, jime nami, lelo hambo lwami. Hamba nami, nyawo zami, jime nami, lelo hambo lwami. Ke, o batlang? O sa nkgopola? Helang. Ka nnete? Nna be ke nahana hore nako ena kaofela o se o hlakotse nomoro tsa ka, ha o sa nkgopola le hore ke mang. O ne o nyametse kapa so lebetse? Se ka njwetsa toro tsena tsa hao, ha ke na mosebetsi, ha ke kgathale. E le hore a ko tjho, nako ena kaofela ntse o le kae? Ke itse o se ka njwetsa ditoro tsa hao, ha ke na mosebetsi. Bona mona, nna ke tswetse pele ka phela ba ka. Nna o tla ke etseng? Ke kgaole manto a ka ke eme ka wena? Mamela mona, o hlakole nomoro tsa ka, ka ntawa nna. Madoda thina sigadomzi, oh sigadomzi, sigadomzile, ala, awu usigxumela la, nakwenzenjani manje? Sigadomzile. Hawu bafana bami, Nangengidumisela, Jehova. sigadomzile la. Ngaphosta abafana bami. Ubuthini? Kunjani manje? Ngiphostiwe wemzala. Nganamatheko enkundleni zokuxhumana kwathiwa kwafaka inhliziyo enkundleni zokuxhumana. Yabo uthini wena? Mbukise mzala. Ya. Kunjani manje? Angithi wena uthena uzongithola inyanga engiphalazisa. Uma ibuzwa umthathu wathi qaqa. Mzala ka- Bafana bami nove nithi Mzala kuwena lona. Ngoba Ihlombe lakho leli. Awusho ihlombe lami linjani? La intantela nje isifuba. Katela bani leli hlombe leli? Uma umona. Umona. Khombisa buso lakho kahle. Buka la. Buka la. Wafaka inhliziyo mzala. Wafaka inhliziyo ebomvu. Yathi intombi. Wakwaphosa intombi izithi. Yazi intombi masithi. Yazi intombi masithi. Mina inkunzi endala. Ngiphosta umuntu wesifazane ba. Wesifazane. Ngiyoze nithi bhuti enganeni encane. Niyezwani? Yazini kodwa ngiyamuzwa mina ubafu. Mhlawumbe lo muntu wesifazane akayena vele umuntu othanda amehla abantu. Nakhiya. Njengoba imveza ihlombe ingoba vele iyithandela ukuthula okuyinto Ngena la phela wena. ukuthi wenze njani Ngena la. uthandane nomuntu wesifazane ongenzeli. Yebo nje. Yakholisana madoda. Sakholisana wontokozo. Angithi wena uyathanda. Ubathanda. Uthanda ubani? Bathandwa. Nami ngiyathanda. Ba. Uthanda ubani? U-Inosi. Umamlindi. Ehhe. Inkunzi le. Cha mina ngukwabe bafana bami ngo sawukhombisa umamncane ngukwabe naba ngisawutshengisa umamncane ukuthi Uyomtshela isihlombe. induna yenhliziyo yami umlilo ngiyatshela enkundleni Yezwa. hayi mona mona. Hayibo. Hey wesifuba mfana wami ngiyacela mfowethu uma wangibona nami sengisakana kanje sengisanganiswa nje ukuthi ngiphoste ihlombe ngomhlaba. Wabheda wena ngizokufaka insilane yezwa. Ngokugijimisa amagceke lapho ngensilane nje ngikhupha ngifaka. Angithi uzwa into ephilayo. Bebheda. Kodwa nawe ke phela bafo uqinisile mzala awuthola intombi eqondile ujole uzogula uzofa. Hayi siyabheda. Uyancipha. Uzabheda ke manje. Kodwa uyancipha. Nithe sonke kanti nawe uzobheda. Hayi. Bheda impela ba. Bebheda. Uyancipha. Bebheda. Bhedela mina. Nithe sonke kanti Uyancipha. 'Cause you're my kind of vibe. I need you by my side, oh why? Everything will be alright. Yes, everything will be so nice. Tsamaya hantle. Ngawakho la namaflawa. Ke tsaka. Yebo. Ra batho ba. Ha. Hayibo. Yebo. Oh, okay, ngiyabonga. Ngosamanje kuthiwa sekutheni mase bengasayibambi iy'ncingo. Eyi, yabona-ke, hawu. Ubani? Umuzi. Muzi, unjani? Khona amadoda afika athatha ushukela lana amkhomba ngesibhamu awazi ukuthi mhlawumbe amyisephi. Umthetho wamadoda lapha. Avele afika nje avele ambamba la amshaya ngathi isigebengu asaphuma naye la azi bamyisephi. Ushukela kungenzeka ukuthi bamthathe bahle naye hostela. Ushukela usehostela mama. Ushukela ulungisele abantu ugesi lapha ehostela lapha. Ugesi wenyokanyoka. Washisa into zabantu washa kwatransformer washa yonke into. Hayi, ihostela lani lo kwenziwani lelo hostela? Yini igama lehostela? Kwenzakalani? Ushukela usengozini mama. Sicela simsize. Abantu abahleli lapha bangababulali igebengu leza. Ngiyacela. Ngicela mama uyafona. Ufonela umuntu mama ongamsiza ushukela ngiyacela. Usengozini ushukela. Abantu balewa igebengu ezihlala lapha ney'nkabi lezi bezombulala ushukela. Ngiyacela. Ya malume, ngijabulani igama lehostela. Ngiyacela malume ngicela uyangithola bathi ingozi nengozi. Thi hostela nengozi. Azithole nobungozi phela. Ewe malume ngiyabonga. Yezi Nsisi, hey, sekwenakele. Usibisi usenkinga nehostel. Hawu, usibani kuzini? Ehene, khona iy'nsizwa zimbi ezimthumbu ukuthi uthembisile beyihlome ngempela ngebhanga. Malume uthi nje ushukela hayi umuntu ohluphayo bamthumba ngaliphi wenzeni? Mshana, asikho isikhathi salokho-ke manje singabe sisaphulisa amaseko. Asihambeni ngempela-ke manje. Akusho ukuthi ngizohamba nani? Wena uzosala la ugadile la. Lalela-ke, ulande isibhamu sakho uthembisile ukuthi baphethe isibhamu. Angizoluvulelana. Hawu lo mkhulu kubi. Yabona ihostela limnyama lonke shukela ngenxa yakho shukela. Ukudla kuyabona emafrijini shukela. Ugesi wethu. Shukela, akilo ukudla lukile. Uqala manga manje. Ngicela ukukhuluma. Ngicela ukukhuluma. Kahle kahle wena mfana ukhathali ukusiqambela amanga ya? Ngihamba mama. Ngisebenza lapha transformer. Iqhume kusho ukuthi abantu baningi. Nini baningi la. Yonke Ushukela. Iningi imali esiyifakelana thina. Kodwa ngiyazi bhuti wami ukuthi nifake imali lana. Kodwa la transformer vele besishe. Lo mngane wakho kade hamba naye uconfessile. Kahle kahle lapha. Basukelela basuka khona beza nabantu kahle ukuthi ngeke bakwazi ukulungisa leya. Ngikhuluma mina ngiyazi lento mina angiyazi lento akulona iqiniso lelo. Umngane wakho ubamba naye yena uthini? Umngane wami useThekwini yena, useThekwini uyasebenza eThekwini. Naye phela bengawazi umsebenzi. Shukela, lungisa ugesi wethu. Shukela, wa itse ne re tshepile bjang mara wena? Ithi ngizama ukusiza mina. Ithi ngizama ukusiza. Akuphi Shukela, into esiza uShukela. Into engifuna ukuyazi mina Shukela ukuthi uzokwazi yini ukuyilungisa le nto noma cha Shukela. Ngikwazi benginike isikhathi. Uyawehlula lento manje. Ha? Uyawehlula. Ngicela malume, ngicela ngidedele ngapho. Malume Rich, ngicela ukhulume nabo. Lesilima lesi. Seyidlile imali yenu yonke. Uyidlela umfazi wakhe, mayiqeda ukutshela nina ukuthi uzonikhokhela yona kancane kancane. Wena o deserve more than ho bethwa. Kore o lehodu ebile tsamaya o boma di-transform. Yebo. Yabona namhlanje mfana wami sokufundisa ukuthi sibenza njani abantu abafana nawe la ehostela. Abantu abangamaqola njengabo. Lethani amasondo la. Ngicela ngibulale. Malume ukhuluma nawe. Birthday yakho Shukela namhlanje. Yonke into izoba right, uyezwa? Yehlisa umoya sithandwa. Yehlisa umoya sithandwa sami, uyezwa? Nkosi yami, nxese ma. Nxese. Sebenzile mfana mwenza into enhle. Umalume wakho azozama ukuba ne cela sisi. Kodwa nje nawe uShukela uyaganga. Ushukela ngempela ngempela ube kanje nempilo yakhe engcupheni ngale ndlela. Into ayifana sikwazi nokufonela amaphoyisa, sisifonela amaphoyisa bejiye bebophe yena futhi. Kahle kahle wenzeni uHlasi? Eyi, Skoni, okubaluleke kakhulu manje ukuthi sithandaze. Sacela sibala amehlo. uNkulunkulu somandla, siziletha phambi kwakho Baba. Ngokukhulu ukuyithoba nangokukhulu ukuhlonipha. Ushilo Baba wena emazwini akho okuphila. Wathi anoletha konke enikudingayo. Ngoba wena indlebe yakho ayifinyezi ukuthi izwe inkinga zethu. Wathi ngifuneni nizokwazi ukuthi ningithole. Wathi nqonqozani nizovulelwa. Silapha namhlanje Baba, sikhathazekile, inhliziyo zethu iphukile zilimele. Sibeka umkhwenyana wala ekhaya esimakade ukuthi ube naye enkalweni akuzo kulamabhubesi omhlaba ephakathi kokuphila nokufa Baba, mkhusele ngegazi Baba, mthele Baba ngegazi likamoya legazi lemfana, akhuseleke la ikhona Baba. Ngiyazi ukuthi wena uhlulwa ilutho Somandla. Awu Nkulunkulu wemikhosi, singayini ngaphandle kwakho? Ithemba lethu likuwe Baba, mkhusele Somandla, iba naye ney'khathi zonke ngegama likaJesu. Amen. Awu Somandla, awu Jesu, awu mkhusele.